kodwa ngibathandi bengamtefeli uyise wakhe ngoba uJesu kumanje ngoba ngimini uyatefa. Athi uyibona ingane mayitefa uthi ethethisi uyibona ukuthi iyatefa. Uyibona ukuthi iyabona nje kuba khona uzuyidabele wena yabo. Uyidabele iyatefa iyazi. Uma uthi uyaphuma uyibona iginqa phansi Nkosi yami kube naleya nto ebuhlungu kuwena kodwa ingane yami uyixosha. NoJesu manje lapha ekhaya uyaphaphata uphaphathela bonke laba abakhona emhlabeni abamemukela uJesu abangamukela. Ubhizi yaphaphana thina siyatefa ngapha noJesu uyatefa ngale kodwa yena ukutefa kwalo ukuthi bonke abantu basindiswe belazi iqiniso. Okusukuthi uma umzalwane mawutefa tefela ngaseceleni ngoba kukhona otefa ezulwini ofuna ukuthi wena uphelelise uNkulunkulu. Ngoba bazalwane uKristu kumele pheleliswe kithi ukuze masenihamba ibandla kuhamba ibandla engenambili. Ibandla linembili ongekwazi uyibona manje. Ebandleni uma ngabe singazi ukuthi yini efanele silungise, yini okufanele siyeke, sekufanele manje si-approach yini, sekufanele uNkulunkulu manje sifune yini kuyena ngokwezwi lakhe. Sisene-issue asikwazi ukukhonza ngokuthi phela siyakhonza. Fanele sikhonze sibe sibuka ukuthi icebo lakhe liyapheleliswa. Ngoba ukukhonza nje kudala ukuthi mina nawe sixabane. Sizoxabanisa ukuthi Sunday ngibonile ukuthi kukhonzwe kanjani bangangifaka ngendlela ebengifisa kube yini. Kuphela elinye isonto bephinde bengakwenzi lokho. Bese ngiyabona ukuthi okay engathi uthi umasibani ongathandisi isikhathi. Ngiyeke ngimbone indlela enza ngayo. Akithi siyakhonza ngoba kuyakhonza. Kodwa uma ngabe sikhonzele ecebeni bazalwane. Siyazi ukuthi uma ngabe kumebani kufanele ukuthi kumeni. Ngoba sonke sineze elilodwa, sonke sinomqondo munye, sonke sinemishini eyodwa ukuthi bonke abantu bafinyelele ekuphelelisweni ekulazini iqiniso ukuze babalekele ukulahla. Kodwa mangabe thina singekho lapho sifuna ukucabanga ukuthi bazalwane ukuze ngizohlala phansi ngibhalele eBhayibhelini. Uyaxolisa ukwenza kanje. But semvuselelweni sifuna umuntu amehlo bese siphinde sibiza nalabo abasekude ukuthi besondele asekhona amanzi okuphila futhi lamanzi okuphila awadzinga ukuphilisa ayabhobhoza kusho ukuthi wena awusenayo isikhathi sokuyofuna amanye amanzi ngoba eswini sakho kuyabhobhoza amanzi andazalwane emfula. Kodwa ukugobhoza kwamanzi emfula uncike ekuthenini kwamukele izwi. Wakejana nezwi amanzi emfula ngenza kwazi ukugobhoza. Angivale ngale ndaba bazalwane. Ufika uJesu kuJohn chapter 2 semshadweni wasekhaya. Lithi iBhayibheli kukhona yena uma wakhe nabafundi bakhe. So washoda iwayini. uJesu mayefika lapho uma wakhe useyabona ukuthi iwayini liyashoda usiya kuJesu. uJesu angikhumbuli kuthiwa unesitifiketi sokwazi ukwenza iwayini. Kodwa uJesu uma wakhe uya kuye. Uwocela imbazalwane uwocela usizo. Akaliceleli yena ucelela abanikazi bomshado. uJesu siyambuza ukuthi mame ungene ngaphi kokwami. uJesu seyaphenduka uya kubafundi bakhe. Uthi nanoma yini ayishoyo anoyenza. Ngicela sibuke lezi zinto sibizine ndaweni bazalwane. uMaria uya kuJesu. uJesu akazi lutho ngewayini umenyiwe. Kodwa uMaria uya kuJesu uyokhuluma izwi ezwini. Angiphinde. uMaria uya kuJesu. uJesu bazalwane ulizwi. uJesu bazalwane uyizwi elimbethe ini elimbethe inyama. uMaria mayifika ezwini ufika uthi wezwi sesiyashodela. uMaria akafiki namasayini kuJesu
ufika ngezi lokuthi kuyashoda la sikhona. Usethi uJesu manake ungene ngaphi kokwami. uJesu akaphenduli ngamasayini kodwa ukhuluma izwi. uMaria wamukela izwi noma li opposite lento uJesu ayishoyo. Waya kubafundi wathi noma nakubafundi ufika ukhuluma izwi. Maye khuluma izwi uJesu akasabuyela iMaria uthi yazi lento wadi uyifuna ngicathi sengayenza manje. Uya kulaba abangahlangene uyothi gcwalisana imbiza. Mabe igcwalisa imbiza usethi uJesu khanini ke manje nihambise. Manje bazalwane angithi siyabona ukuthi la akufunakalanga zonke ama ingredients enziwa yini awafunekanga. Kodwa kwasho ukuthi umuntu owayelapha kwakulizwi. Yonke imvelo ethobela yena. Onke amadolo athobela. Yabona ayikho into eacknowledge uNkulunkulu njenge nature. Yonke isizini iba njengoba uNkulunkulu wayidalile. Angeke uzuthola umkhiwane uzothela ebusika. Hayi ukuthi ngoba ungathanda ukuthela ebusika. Kodwa uthele ehlobo ngenxa zokuthi kwaba nezwi elakhuluma. Angithi yena uJesu wabe wafika endodakazini kaJayiri isifi. Wafika uJesu wakhuluma izwi kwavuka umuntu efeni waba nokuphila. Enganika Saint Jesus wabe wafika ethuneni kaLazaro. Wafika wakhuluma izwi uLazaro waphuma emathuneni. Hayi ngoba uLazaro wayephuma nje ukuthi walale nezwi. So mangabe khuluma izwi lahlangana nezwi kodwa ukufa kwasekuyabhawa ngoba kwazi melana nezwi. Kwakufa uqethuneni uLazaro ephakathi. uLazaro waba nendlebe efile. The same as amathambo asesigodini aba nezindlebe ehomile. Kwasho ukuthi amathambo anamathambo nje ngoba kwakhulunyiswa. So la mathambo athi bengabe ezwa ukuthi mathambo hlanganani. Athi amathambo sikwazi ukuthula police. Athi amathambo singayirizi na yonke into. Sibonile inyama ihlukana nathi kodwa sekunene esiyazi kangcono eyizwi silapha nje singamathambo saphiwa ngezwi ukuthi singamathambo. Anyakaza amathambo lithi iBhayibheli kwaba nomsindo awanyakaziswa yini. Anyakaziswa yizwi. Anyakaziswa yizwi bazalwane. Anyakaziswa yizwi. Okusukuthi yonke into ephilayo emhlabeni enyameni mayingasinyakaze mayinganyakazi ngemboya kodwa inyakaze ngophumule kwethu. Akunyakaziswa abahlelayo manje. Akunyakaziswa abathakathi. Akunyakaziswa abafuna ukubulala. Akunyakaziswa yizwi. Ngoba izwi linokuphila. Izwi linamandla. Yesu sifile. Yesu sizinto ebesenahlekelwa yithemba liyakuyesu kwethu. Asifilanga ngenjumayelo kodwa sifwe yezwi elamba inyama nezalafa. Yena wayenesimo soNkulunkulu kodwa akaphanganga ukuba uNkulunkulu wazesisa waba lihlazo wathatha isimo seyilelo ngaleyo ndlela wamthalela uNkulunkulu waze wasefa nokufa kwesa. Waba yizwi wezenyameni wangabe saba yizwi ukuthi eyilalele yena. Walalela yena lo owadala ngaye esesemaphakadeni elithi iBhayibheli ulizwi
wayekhona.